Ngicela uzohlala sisakhuluma. Ngiyacela woza. Phinda. Wenzenjani? Lalela. Yazi ngihleli la ngiyacabanga. Ngithi yabo ngosuku la ubaba wakuthatha khona wazohlala la ekhaya. Wangitholela ubhuti. Nobaba wayitholela indodana. Ukuba khona kwakho kunomthelela omningi kumina. Ngiyabonga. Awu. Hayi kanti akulutho olutheni. Njengoba ushilo nje sesiwumndeni. Yebo. Usawuthanda leya msebenzi owenzela ubaba njalo hlezi umcheckela into zamabhizinisi ukuthi kuhamba kanjani? Hayi phela amabuza yabona emsebenzini engiyenza le ekhaya yonke. Hayi awuke ngiwuthanda njengaloyo ungaphambili. Hayi ngiwuthanda impela. Kwenzakalani kule project lokugcina le amanzi bathini? Kuhamba kanjani? Bona ukubuza ukuthi kuhamba kanjani ngosanele Magwaza. Hawu phinda cha lutho. Ngibuza indaba yeproject amanzi. Zama yini ngawe kani ngalabafana bakaMagwaza? Yini ngampela lengaka ngalabafana yini? Phinda lalela. Ngicela ukuthi uqhubeke ngomsebenzi wakhe yazo. Wenza sure ukuthi ayikho into embi eyenzakala kusanele ngiyacela. Hayibo.